Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe engane njengamanje zithi-ke ukumemezela kabanzi ukusayina kukaThembi Nkosi launch we-Orlando Pirates ngezinye zezinto eyiphule ubudlelwano phakathi komqeqeshi weMamelodi Sundowns uRhulani Mokwena nomqondisi wezobuchwepheshe uFleming Bheki. Kanti-ke ngokuthola kwelinye lamaphephandaba lithi uBhengi ubemelene kakhulu no-launch ngokuza eKlofkop, kodwa uMokwena wathola indlela ngesikhathi lo mdlali owake waba undabuzekwayo weBafana Bafana ejoyina i-Orlando Pirates. Kanti lamadoda amabili awazange avumelane ngokusayinwa kukaThembi Nkosi launch nokwadala izinkinga eziningi okwake kwasabisa ngokuthi sizophazamisa abadlali. Bekukhona okunye ukungaboni ngasolinye phakathi kwabo, kodwa lokho bekungenye yezinkinga ezinkulu kusho-ke umthombo ongathandanga ukudalulwa. Imidlalo-ke engu-20 kaLoshi ubona